Nkosi Jesu Kristu. Simbonga kakhulu uNkulunkulu osinikile leli thuba ukuthi sikwazi ukuphinde sihlangane futhi. Sibonge ke futhi nakumzalwane osanda kusuka la obekade ekhuluma umzalwane uNyanda ePhahla. Siyabonga uNyanda ePhahla ukuthi sesifundile lapho ukuthi kade kahle le ndawo akuyona indawo okungengane. Okay. Amen. Akusindawo okungengane. Indawo lapho kuze kulandelwe khona imiyalo. Kulandelwe izwi. Ngoba uma ungakwenzi lokho kusho ukuthi you just wasting your own time. Siyabonga kakhulu mzalwane. Sesizongena kule nkonzo okuyinkonzo yesilo. Sizophuthuma nje kakhulu ngoba usuku lokuqala lweviki uma sikade siphethe lezi inkonzo usuku usuku lokuphuthuma. Indlela zinde siyabu asiqale sifunde nansi incwadi yezenzo 2 verse 42. Zenzo 2:42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Yebo bazalwane. Kuthiwa bahlangane benze njani? Baqinisela njalo beqinisela ekwenzeni yini? Baqinisela kukuphi bazalwane? Esifundisweni. Isifundiso sani? Sabapostoli. Ngoba uma sifunda lapha ekuqaleni uJesu methuma abapostoli uthini? Uthi hambani nezweni lonke. Uthi hambani nishumayele ivangeli kubo bonke, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Ithi lencwadi ithi baqinisela kuphi? Esifundisweni esobani esisifundo sabapostoli. Ababethu nyobani? Amen. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa. Shothi isinkwa uma sisihlephula sisemi njalo esifundisweni sani sabapostoli. Asizenzele okwethu bazalwane. Asizenzele okwethu bazalwane. Futhi kuningi mhlawumbe singakubona kwezinye indawo, sikubona nakweni la ukuthi kwenziwa mhlawumbe noma ngayiphi indlela abasuke bethanda ngayo okungasona isifundiso sani sabapostoli. Asiphinde futhi sathe nansi incwadi yethu elandelayo izenzo 20 verse 7. Wathi ngosuku lokuqala lweviki sesibuthene ukuba sihlephule isinkwa, uPawulu washumayela kubo beza kumuka ngangomuso wedlula amazwi akhe kwaze kwaba phakathi kobusuku. Yebo, kuthiwa lapha ngosuku lokuqala lweviki sesibuthene ukuba sihlephule isinkwa. Sesibuthene ukuba sihlephule isinkwa. Ingalelo suku kwashumayela ngalo kwaze kwaba nini? Kwaba phakathi kwani? Kobusuku. Namhlanje nasilapha ke siyahlephula isinkwa namhlanje kusuku lwani lokuqala lwani lweviki. uPaul wayengumphostoli. Incwadi yokuqala ithi siyaqinisela isifundiso sethani sabapostoli. Asibona abapostoli bazalwane mhlawumbe abantu osubadidela. Asibona abapostoli kodwa sisifundisweni sani sabapostoli. Ngoba abapostoli bathunywa bona ukuthi abenze izizwe zonke hayi abapostoli. Asiqhubekeni siphinde sithathe lencwadi yethu elandelayo ethi ukuthi lokhu ke naba abapostoli
Laba abapostoli njengoba sithi thina sikuthatha kubapostoli nabo abapostoli asesibona ukuthi baze basinikeze nje basinikeza bakuthatha. Asithathe incwadi yethu kaMateyu 26 verse 26. Matthew 26 verse 26. Angasifundela usithi Besadla uJesu wathabatha isinkwa wasibusisa wasihlepula wanika abafundi bakhe wathi thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Wayesethabatha isitsha wabonga wabanika wathi phuzani nonke kuso ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. lapha siyathola ukuthi uJesu lo uhleli nabafundi bakhe. Siyathola ukuthi uJesu yilapho khona wayeshintsha isidlo ngoba eqaleni abazalwane noma kwaIsrayeli babengayenzi lenkonzo. Kodwa uJesu uthi mesefika useyayishintsha lenkonzo useyayifaka ukuthi ke kufanele ukuthi yenziwe ngale ndlela. Kuthiwa wathabatha isinkwa wabonga wasihlepula wayesenika abafundi bakhe. Akagcinanga ngokubanika kodwa wayesethini but makakwenze ukuze benze njani bamkhumbule. Injongo ke yale nkonzo abapostoli bathi mabethatha kuKristu bangayigcina kubo. Base bedlulisela kubani? Kubazalwane. Ngoba kwakungeke kube right kube abapostoli abakhumbula uJesu kuphela. Kodwa thina ngoba sesiyingxenye kaKristu nathi sokufanele simkhumbule uJesu Kristu ngaso sonke isikhathi. Uma simkhumbula le nkonzo iyona esisithi mase sesiyenza ukuthi sikhumbula uJesu. Simkhumbulani uJesu? Sikhumbula uJesu ukuthi thina sasingabezizwe. Abantu abaningi phela abakwazi lokho ukuthi thina embusweni kaNkulunkulu sasingabaliwe. uNkulunkulu wayenesizwe sakhe esasibizwa ngokuthi uIsrayeli. Bayeka abantu abahlala bepretenda besenza amaIsrayeli bengewona. uNkulunkulu maIsrayeli wayethi abagcina isabatha. Abanye manje sebangamaIsrayeli nabo sebagcina isabatha. Ngakho uNkulunkulu uthe masefika kwasenzela umusa sikhumbula ukuthi ngesikhathi efa isiphambanweni. Ngesikhathi uJesu efa esiphambanweni uJesu wayesevula amasango. Amen. Esevula amasango ukuthi nami engayena uIsrayeli ngingene lapha yana. So ngaleyo ndlela ke uma kunjalo ke lenkonzo le iyasikhumbuza ukuthi nathi senzelwa umusa sangena la uJesu kwachitheka igazi lakhe esiphambanweni. Amen. Inyama yakhe yabhotshozwa yagwazwa yaba namaxeba. Amen. Ngakho ke lenkonzo akuyona nje inkonzo esifele sithathe kancane bazalwane. Okunye futhi kubalekile esingakhuzana ngakho noma singayalana ngakho akungabi umkhuba wethu ukuthi ngelinye ilanga siyeqe. Siyeqe namhlanje namhlanje izulu lana ngizobona nje. Nasi da. Ngizobona nje. Sizama ukugwema lezi zinto. Umzalwane usiyabonga izolo bakhuluma indaba enkulu. Wathi ngize ngahleka. Mina nguthisha usiyabonga. Njengoba nguthisha nje abaningi bayabonga. Uthisha wena. Ngazi noma mhlawumbe babona umfishane. Abanye bazebasho. Umfishane kanje uma kanjani phambi kwengane. Cha ngimanje njengawo wonke umuntu bazalwane. Uthi uLokhuzana uthi umzalwane Malinga kubafundi bekhuluma nentsha izolo.
uthi the time ubhala ama-exam yini lapho umdinga kakhulu uNkulunkulu. Why ungayi-ke wena enkonzweni ngokuthi ubhala ama-exam? Because ngesikhathi when the things go tougher it's more lapho khona wena udinga uNkulunkulu kakhulu. Why you can live uNkulunkulu eceleni bese uthi hayi ngizobuye ngibona. Ngizobuye ngibona uma sengiqedela ubunzima hayi sesebonana noNkulunkulu. Amen. Ngithintile kathi thina wena lokhuzana wena abantu engasesithi ke thina mase silengane. Hayi. Yabona manje ke se-exam sicela ingane ngasayiphazamisi. Nasayiphazamisi asingenze lutho asibuye zize kulokhuzana. Zibhekane nani nama-exam azo. Kodwa kuvuleke ingqondo umeni wathi usabe. Ingane lesikhathi usumdinga ngaso kakhulu. Why ke wena uzosuka bonke? So ngiqonda ukusho ukuthi ke noma ngabe isiphi isizathu bazalwane asinabikho isizathu esizokwenza siyeqe noma sijombe lenkonzo ngoba sithi mhlambe siqinwe izinteti. Asathe incwadi yaMakorinte 10 verse 16 to 17. Is it 16? Yes, 16 to 17. Isitsha sesibusiso esisibusisayo asiyo inhlanganyelo yegazi likaKristu na. Isinkwa esisiphekulayo asiyo inhlanganyelo yomzimba kaKristu na. Ngokuba isinkwa sesinye thina esibaningi singumzimba munye lokhu thina sonke sihlanganyela leso sinkwa sinye. Yeah. Njengoba uma sengile nkonzo suke senza inhlanganyelo nobani noKristu. Lokhu kuyinhlanganyelo noKristu. Okusho ukuthi akuyona into encane le. Uma uzokuhlanganyela lenkosi yakho. Inkosi yakho. Engaphezulu kwawonke amakhosi. Thina amaZulu siyazi ukuthi masikhuluma ngamakhosi sithi kukhona amakhosi njengoba silapha nje nakwamkwanazi sinaphansi kwenkosi yakamkwanazi. Uma siyalapha eHluhluwe sinaphansi kwenkosi yakamdletshe. Masiyale kwelakithi wala Sobonjeni sinenkosi yakamini. And then bese kuzophuma sebehlangene bese kuba khona ke indlula mithi okuthiwa ingaphezulu kwabo bonke. Akekho ngaphezulu kwazo. Anjalo. Kodwa indlula mithi iyazi ukuthi ukhona ongaphezulu kwakhe. Amen. Oyinkosi yamakhosi. Uma singathatha abantu abangamaZulu bayazi ukuthi bese kukhona umhlokombani wokuhlaba kayise. Wayethi enkulumeni zakhe uma namavidiyo abekhona wayethi angimethandi mina umuntu ongamesaba uNkulunkulu. Kusho inkosi. Ithi njoba ningibona nje uZulu wonke ukhothama lapha phambi kwami kodwa kukhona nami ngikhothama phambi kwakhe. Amen. Uma sengikhothama kuye ngiphenduka abe ingane encane ngibuye ngise la. Usho ubani na? Usho Jesu Kristu. Phothi nabe singamkholwa kanjani? Besingamkhohlwa kanjani uNkulunkulu? Akufanele siwenze lokho. Asithathe incwadi yokugcina bese singena ke enkonzweni yethu. Asithathe na incwadi yokugcina aMakorinte 11 verse 23 to 26. Ngokuba mina ngwakwamukela inkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalowo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu ngumzimba wami uhleshelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami lokhu kwenzeni ngesikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngokuba njalo nxa nidla isinkwa niphuza isitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Siyabonga msana. Ufike bakhuluma ufike
kuleli verse kufika kwakhulunywa ngani, kwakhulunywa ngokuhlephula isinkwa. Kuthi mase kwase bakhona igama elithi kwenzeni. Uyalizwa lokho? Yeah. Kwenzeni. Wasephinde wakhuluma ngani ngesitsha. Emva kwesitsha futhi waphinde laqhamuka leli gama ethi kwenzeni. Kusho ukuthi lapha asikwenze mhla sithanda. Akusuki kithi. Umnyalo lokuthi kwenzeni kuze kuvela kabili ukuthi akulona iphuthu ukuthi kwenzeni. Amen. Asikhulekele. Osibakoluleyo Nkosi Jesu Kristu busisana sisinkwa esokuzothi manje ngalesi sikhathi sisihlephule ukuze sikhumbule kwabonile ukuthi wena wafa esiphambanweni igazi lapho lagobhozwa ukuze nathi sisindiswe nathi sibizwe ngokuthi singabantwana bakho sibizwe ngaleli gama elikhulu kangaka elaqala la prophet abaprofeti laze safika sezwe ngawe na ukuthi ukhona ngegama leNkosi Jesu Kristu amen. Sizocela silekelelana ukuze kusheshe ukufaka abantu bahambe ngapha abantu bahambe. Masitanda sisiphosisi sithi Baba olungileyo siyacela ukubusisa lesitsha sesiphambi kwakho Baba olungileyo ukuthi nanxa sesiphuza sibele buso kuwe ukuthi sihlale njalo sikhumbula wena ukuthi njengoba sakukhetha sathi wena inkosi yamakhosi naso sonke isikhathi sikhumbula ukuthi wena Baba olungileyo wena owathenga leli bandla ngokuthi wathenga intengo ephezulu ukuchitheka kwegazi lakho ngakho lesitsha siyasikhumbuza lokho sicela naso sonke isikhathi usakhele bawuleyo ukuthi sihlale njalo sikhumbula njalo ngaphakathi enhliziyweni zethu ngegama leNkosi Jesu Kristu amen. Amen.
Sabuya kodwa. Hayi ngalowo ma. Phethe sithe sona. Yeah. Kodwa masititela yena. Hayi ungaqhubeka. Hayi. Bazalwane sibonge ukuthi sibonge lenkonzo sesithe sadlula kuyona. Okunye ke bazalwane engicabanga ukuthi sengingakusho noma ngasho ukuthi baba inkonzo yabusuku wasebenzisa igama lika Sokaya. Bazalwane sithi asibonge kakhulu abazalwane abaqhamuka endaweni eziningi ezahlukene. Siyazi basuka kude kangakanani. Singasebenzisa nje igama elithi Sokhaya. Kahle yikini Amen. ikhaya lenu leli. Njoba silapha nje nisekhaya. Ngoba lo msebenzi engisikhuluma ngawo nje noma ukhona njengamanje uthwalwe yini? Umsebenzi wenu bazalwane. Thina besizithunywa nje ukuthi ngoba nikude asithi qoqa lokho engahle nifika mina kube sokuqoqile. Siyabonga bazalwane kakhulu. Sinibonga kakhulu singaphezi. Amen. Sinibonga kakhulu singaphezi. uJehova anibusise. uJehova kuthi ngoba phela impilo yamanje seyaba yini imali. Njengoba seyaba imali nje sihamba ngani? Sihamba ngemali uma sizolukuzana. Ngicela sifunde lencwadi ke sithi sengihlala phansi. Yeah. Izenzo 17 Izenzo 11 verse 27. Ngizocela mhlawumbe nithole amaphepha bantu abami ngoba ngenxa yesikhathi noma bokuthunja bazohamba ngapha abanye bahambe ngapha. Angafunda setholile. Ngalezo zinsuku kwehlela eAntiochia abaprofeti bevela eJerusalem. Kwasukuma omunye kubo ogama lakhe lingu-Agabu. Wakhomba ngomoya ukuthi kuza kuba khona indlala enzima ezweni lonke. Yaba khona emihleni kaClaudiyo. Abafundi base bezimisela ukuba yilona lo athumele njengamandla akhe okukusiza abazalwane abakhe eJudiya. Bakwenza ke bathumela emalungeni ngesandla sikaBarnaba noSawuli. Yeah. Lapha kahle la njengoba sikhuluma lapha sikhuluma ngani? Ngomnikelo. Ibandla ke likaKristu uma linikela anikeleli indoda eyodwa. Ibandla likaKristu futhi ibandla likaKristu ezinye zempawu uzoyibona ukuthi uma uku right track na ayinikeleli umnikelo awuye endodeni eyodwa kodwa umnikelo ungobani ungaba ngcwele. Ngakho ke njengoba ngisilanda le ndaba la kwaba khona indlala ezweni. Kuthe mayisikhona indlala ezweni abazalwane babona ukuthi abazalwane abasendaweni ethile banenkinga yokuthi kunendlala. Sekukhona ama families asalala engadlili ukudla. So kwase kuthiwa ke base bebona abazalwane ukuthi kufanele kunikelwe umnikelo bese kuqoqwa lo mnikelo kwase kushiwo uthe mayibeka ukuthi uma lo mnikelo loyo umuntu uyawukhipha lokho azikhethele khona ukuthi uyakwazi ukukhipha lo mnikelo awuyise la. So ebandleni kaKristu imnikelo yehlukene. Siyanikela uma sisiza abazalwane abathile abasuke benenkinga bebhekana naleyo nkinga ngaleso sikhathi. Hayi kweshumi sana. Ngoba lokho shumi kuyadida kakhulu. Uzokufuna u10%.
wento oyisebenzile kodwa bese kusitikwe eholweni kuphela kuthi hayi ngoba uneCEO kusho ukuthi njengoba uhola 1 million 10% of this one kusho ukuthi ufantize bandla nale noma iside bandla nakuyona ebandla ingabathini akwenzeki ke lapha ebandleni lenkosi asiphinde sithathe nayincwadi bese siyanikela bazalwane asathe Izazo 16 verse 1 to 4 I mean njalo Corinthians 16 verse 1 to 4 angosho njalo isikhathi bazalwane ngoba enye into edala inkinga lapha noqhekeko emabandleni ingaye iyo ukuthi yenza ukuthi kube namabandla amaningi kanje ilelenda isifuna mzala maqondana nomnikelo obuthela abangcwele njengalokhu ngaya lamabandla aseGalatia yenzani kanjalo nani ngosuku lokuqala eviki akube yilona naloyo azibekelele eqongelela njengenhlanta yakhe ukuze kuthi nxa ngifika kungabi ikhathi kwenziwa umnikelo kwakusuku lokuqala leviki olwalubekiwe lapho ukuthi ubethi njalo ngosuku lokuqala leviki kwenziwe umnikelo sicela bazalwane makhona ikhorasi sithola ikhorasi esingafeki basilekelela ukuze umnikelo uqhubeke kuyiphamba singathola nje ikhorasi Ibabaza ukwenzile